Uma ngikhuluma nendaba ngizokhuluma ngayo uzokubona ukuzindla okubili intoni. Ngizoke ngikhuluma indaba yomfana owakhula kahle. Wakhula nje kahle, wakhula nje kahle. Wakhula nje kahle. Angazi noma iNazaretha noma ngesilo. Kodwa wakhula kahle lo mfana. Waze wangangami. Futhi waze wangangawe nawe. Uma ungako nje lapho wayengangawe. Nami futhi wayengangawe. Wathi mayesekhulele umfana wayese enza enye into wayesethatha isibuko sibuko lesi kuyibuka khona ke abantu abantu abathandayo ukuzibuka nani niyabazi kubaphi ke kodwa ngikhulumi ke ngabo ngikhuluma ngalomfana wasethatha isibuko lomfana ezibuka Igama lalo mfana kwakunguJan. Jan, Jan. Igama lakhe lelo. Wayesethatha izibuko uJan wazibuka. Wazibhekisisa, wasibukisisa ebusweni bakhe. Wayesethi mayesebuke kahle, wayesethi uNkulunkulu khona into angayenzanga kahle kimi. Wathi uma esibuka ezibhekisisa wayesethi uNkulunkulu ngesikhathi engidala khona into angayenzanga kahle kimi. Wayengangawo njani njalo. Nami futhi wayengangawo. Wathi khona into angayenzanga kahle kimi uNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu wathi mangidala washodisa izinto kimi. Into ayishodisayo yile. Wathi menginika amehlo lawa amabili angaphambili wayesekhohlwa ukufaka amanye angemumva. Wayeseqala ithandazo uJah. Nkosi, ngilungise manje. Wawuhlulekile ekuqaleni ngakhe kahle. Faka kimi amehlo angemumva. Ucabanga ukuthi mangibheke phambili emuva ngibone loba. Abanokuzindla okubili. Sondelani kuJehova naye uzosondela. La ngemva kwami waphunduleka ukufaka amehlo amabili. Kusho uJan. Wayesethandaza ebusuku, Nkosi, ngifuna kusasa kuyasa usungiphendulile. Wayesefika uNkulunkulu kuye ebusuku. Wayesefika uShembe kuye ebusuku. uNkulunkulu engamaziyo ke mina kaShembe. Amen. Akho uNkulunkulu nje engimaziyo mina. Naye ngangamphupha ebusuku ngilele. Angiphuphi uNkulunkulu ngiphupha uShembe. Yeah. Yeah. Futhi mina ngifuna ukuthi mangifa ngibone uNkulunkulu engamazi. Yeah. Uma Nkosi Nyazi lwezulu ngingena ukufica Nkosi Baba ungangingenisa lapha noma ngibuke nje ukhona lapha ngeke mina ngingene kulelo zulu ngiyawudlula ngaphandle noma ngesogweni kuyoba kulungile kodwa uma ungekho angithandi ungeke ngeke ngoba uNkulunkulu wami uwe kuphela wasethi uNkulunkulu kaSheme ngizokusiza wayesela eh, wathelela uJani kwathi kusa wayesethi uNkulunkulu amlalisa wasembhola imbobo la ngemuva ukuzindla okubili wathi masembhola imbobo embili wayesemfaka amehlo la uJani wathi mevuka uJani wayibona sinamehlo ufo wasethi ngiphelele yonke into yami manje ihamba kahle zonke izinto zami seyilungile akho umuntu ozongikhokhobela ngemuva ngingamboni funda phambili ngiyabona ngoba senginamehlo ngemuva manje abantu bonke abanamehlo ngemuva mina nginamehlo ngemuva kusho uJani Jani wayengangawo njalo nami futhi wayengangawo okay wayesethi phelile inkinga Wayeseqala uJani ephila. Wathi mayeseqala ukuphila nalamehlo akhe awu4. Wathi mebheke phambili abheke futhi abone futhi ngemuva. Wathi uJani mebheke uShembe osesihlalweni wabona omunye futhi ngapha ngemuva. OShembe bake baba babili ngesikhathi esisodwa. Inkinga kaJani kwabe yileyo. Wathi mebuka uShembe wayesesihlalweni, wase uthi lamehlo akhe amkhombisa omunye ongemumva. Wayesengazi uJani uzoshonaphi. Wathi meya kulo Shembe osesihlalweni, wathi nalo ngemuva kani uyangibona nami. Ukuzindla kubili. Sondelani kuJehova nawe uzosondela kuwe. Ningabi nako ukuzindla okubili. Wathi meya phambili uJani amehlo ngemuva wathi awuboni lo nkulunkulu ngemva kwakho. Asinxusane maNazaretha ingcwele. Asinxusane ngokuthi uNkulunkulu ohleli esihlalweni uye yedwa. Bayingozi abantu abanamehlo amehlo 4. Uthi ehleli uNkulunkulu babelunguza ngalamehlo amabili ngale kwakhe ngemva. Bese beqala bakha izinto zabo. UMose uhamba nabantwana ba-Israyeli cishe iminyaka engamashumi amane esezofika nje eKhenani mhlawumbe wayesekubona njengaseThekwini noma njengase njengaseNanda wayesethi uNkulunkulu waza la Mose wayesenyukela entabeni uMose wasehlala izinsukwana kunoNkulunkulu esahleli uNkulunkulu uNkulunkulu uMose lapha izinsukwana Base besondela u-Aaron abantu. Abantu bano-Aaron. Ba, sorry makhona umuntu o-Aaron. Angiqondile u-Aaron, ngisho lowo wasendulo. Base besondela u-Aaron. Bathi Aaron, lo nkulunkulu oshembe Lo nkulunkulu ebesinaye isuka naye eGibithe amsekho. Uhambile usentabeni, ulibele manje. Manje yenza njenge wena Aaron. Senzele uNkulunkulu esomkhonza. Wena uhambe eduze kwakhe wena. Wena uhlala eduze kwakhe lo nkulunkulu uMose. Manje sakhele omunye uNkulunkulu. Wasethi uMose nakhele uNkulunkulu uAron nakhele uNkulunkulu ehe. Wasethi okay kulula. Khiphani indandatho komkeni. Amaringi lawa igolide. Ake ngiphinde ngisho lo. Njengoba bengifunda ngenze ngamabomu. Ngigcwalekisa ukuthi inkosi yayiphinda lento isibili. Ongenzeki kuwe kuyenza, ongenzeki kubantu kuyenzeka kuwe. Abantu sebehlulekile wena usukudala. Oh. Kwase beyikhipha indandatho namacici. Wayesegxoba ithole ugoli uAron walakha lalihle walipholisha lacwebezela. Wayesethi ke uzani niguqe nonke. Base beguqa abantu phambi kwethole lika-Aron. Basethi mase beguqile wayesebanika umyalelo. Nangu uNkulunkulu wenu Israyeli onikhiphile eGibithe. Bathi abantu amen. Uye bakhiphaphi? Kanti bakhiphaphi lesigoli lethole abantwana ba-Israyeli eGibithe? Alivange bakhiphe indawo.